Siyakhuleka emhlabeni wonke ungonyami ngudlungudlaphu noma imoto enkulu ethiwa zinyimonto. Incwadi encane engafundeki eyehlula abafazi namazwe befunda behlula ukandakanda noma sondawo oqhuma elinye ugxobe ngelinye i-abnormal esejimisini ngiphinde ngibe sekhaya kwasomkhele. Ikakhulu namhlanje into esikhulume nabantu ngoba abantu abaningi kube nembuzo umuntu mayefona mkhulu into ethile kuba kanjani. Ngase namhlanje asibuye abantu sibachazele ngoba okokuqala ukhona umuntu oyayafike uma simbukela umuntu sibone ukuthi lo lento azoyifuna ayihambisani naye. Ikakhulukazi khona abantu mhlawumbe umuntu uyinyanga uma umbuka umuntu oyinyanga uyabona ukuthi into ezimbethe ikakhulu ihambisana namanzi. Lo muntu senza ukuthi asibenzele lapha emntwini ethinta amanzi sithole iy'lwane lezi ey'fana ney'nkalakala senze leyo nto ukuthi uma simakhela lento uzofika akhandele yona ebese emzimbeni wakhe lento iyagcatshwa. Kodwa kuqala sibuka ukuthi lento esiyenzayo iyemukeleka yini. Uma siyigcaba lento kuyena siyigcaba bese ahamba naye emanzini kuya ngokuthi mhlawumbe umuntu uma yabona ukuthi mhlawumbe ngakubo akhona amanzi ayisiziba awazi ukuthi kunamanzi athile ebese lento siyamgcaba bese ahamba nayo. Uma ifike endaweni engamanzi la akayithembayo uyafika kuleyo ndawo leyo lento esimenzele yona mhlawumbe ngayisigubhu noma ngayibhodlela noma ngayini leso esobe siyenzile. Uma ifika endaweni engamanzi lento ufike uba nayo ngaphandle ufike uyakhuluma kodwa futhi useke ukuthi athole isilwane esesifazane noma athole imbuzikazi imbuzi engakazali engazange imbuzi ukuthi ibe namazinyane athole yona leyo mbuzi sithole isisu sayo nesinye sayo. Maye emanzini lapha le mbuzi afike akhulume ngayo akhiphe lesinye akhiphe lesisu sayo kuba nemikhuba akayenzayo ebese lento akhuluma nayo ayifake emanzini. Leyanto isikhathi esiningi umuntu kuyefuna ukuthi ayenze makusebusuku ayenze engagqokile enqunu. Lento mawuyenza kube ukuthi kufuna ukuthi ufike wena ukhulume nalento ukhulume unqunu ushiye lokhu ugqibe la eduze kwamanzi ebese wena emanzini uyangena uyahlamba sewunikelile. Lento angunika yona uyiphethe uhlambe mawuqeda lento uyigqiba la iyasala kuthi maphela amalanga ayisikhombisa usuyabuyela. Ma usubuyela lento usuyilanda wena uflathela amanzi ebusuku awubheke emanzini sewukhuluma wena uflathela amanzi ubheke le. Iphutha ongafuna ukuthi lenzeke lokuthi uphenduke ubheke emuva ma usulandelele kufuna ukuthi ma uyilanda ubheka le uphambane namanzi ngoba kungenzeka ubone izinto emanzini engakwethusa ngesikhathi sewulande lento. Ma uyilanda kalento usuyayilanda uyakhuluma futhi uhambe nabantu ngoba lento idinga wena ukhuluma lento bese uyithatha sewubuya naye ekhaya. Leyanto lento ezoxhumana nale nyoka yamanzi esenza ukuthi asifuni uyibone uma usuyoyilanda. Yikho umthetho uthi akufuni ubuke emuva ngoba usengayibona bese uyathuka igcina isikwenzela iy'nkinga. So usuyayithatha usubuya naye ekhaya usuyogcina umthetho othile ekhaya. Into ebalulekile-ke lento uma uyithatha ungumelaphi usuyazi ukuthi uma uya nabantu bakho kuleya ndawo ufike uyanikela awusayishiyi lento le esikwenzele yona ohambe wayishiya emanzini kuqala eduze kwamanzi. Usuhlamuyisa abantu uhamba nayo uyakhuluma ebese abantu uyabafaka emanzini. Uma kuthiwa khona umuntu ofuna ukuyomcelela usuyamcelela ebese nawe kunemnikelo okufuna uhlale uyoyigcina kulawa amanzi. Futhi lo muntu wasemanzini uma efuna into ey'thile kuwena ufuna ukuthi uyiyise uzovela kuwena lo mnazi wamanzi avele ukuthi yini okufuna ukuthi uze naye emanzini uzobonga nakuyena umenzele iminikelo kwenziwe lokho kwenziwe uphinde wazi ukuthi ubuyele ekhaya. Yingakho unokuthola uthi uyafika kwenye indawo kade kufakwa iy'mbuzi kubulewe iy'mbuzi kwenzakaleni kusuke kuyile ndawo lo muntu azi ukuthi usebenzela kuyona. Kuphela ukuthi lento masiyenze kanjalo ngento yamanzi
kufuna ukuthi inemithetho ehlonishwayo nawe ehlonipha khona izinto ongamani uzenze. Ngiyathemba abantu bayaphenduleka kulowo msebenzi esiwenza kanjalo wasemanzini. Umuntu oyinyanga uyakwazi ukuwuthatha, nomuntu onamabhizinisi uyakwazi ukuwuthatha lowo msebenzi ukuthi awusebenze. Kuphela siyabuka ukuthi njengoba ulandile lo msebenzi nizohambisana yini wena nawo. Okwesibili, kunabantu abafike babuza ukuthi sifuna ukuvusela thina into engathi isamkhovu noma sasipokwe. Lokho siyakukhandla kuphela ukuthi sikwenza ukuthi kubonwa wena kuphela, ngoba ukhona umuntu esikunika wona lo muntu okuba ukuthi masiyakhile lento sifuna ney'nkophe zakho ukukhipha iy'nkophe siy'fake la. Iy'nkophe lezi la emehlweni siy'fake la, sikwenzele ukuze lento ukwazi ukuyibona. Ebese kuba nomuthi ozowusebenza lawo malanganyana usaqala ukuba nalento, ukuthi uma ukhuluma naye ugcoba la emehlweni kanje, uhlihle la, ebese ubamba le nduku enomuthi uyithinte lento esisuke sikunike yona, ukhulume nayo ukuze ukwazi ukuyibona, ukwazi ukuyithuma ukuthi ufuna ikwenzeleni empilweni yakho. Ikakhulu lokho kuhle nakubantu abazi ukuthi banemizi. Ma unomuzi wakho lento uyakwazi ukuyithatha ikwenzele bese uyakhela kancane indlu yayo emzini wakho, kodwa ngaseceleni ngaphandle noma ngemva kwezindlu. Awuyikhandele ekhaya phakathi, ngoba ekhaya ihamba iphinde ihluphe nakubantu basekhaya nasey'nganeni. Uthola iy'ngane ekhaya sesey'bhizi ithenda amadoda, iy'ngane ekhaya ziyamitha, iy'ngane ziyalalwa ekhaya ebusuku uma y'lele, iy'ngane zivuka y'khathele, hhayi yazi ebusuku ngiphuphe kabi bekunomuntu wesilisa, kanti usuke wona thatha into engangeni ekhaya wawusuyifaka ekhaya egcekeni, isifika manje isihlukumeza abantu. Lento ingcono uyithatha uyibeke emva kwezindlu, indawo yayo uyakhele lapho, iphile lapho. Leyo nto ubucebe iyabenza nemfuyo ekhaya iyanda ibe ningi, noma ngabe umfundisi ibandla liyanda, bagcwala abantu bazodumisa, abanikelayo banikele ngale ndlela wena oyifisayo. Ma ufuna ukuthi uyinyanga ufuna kungena abantu bayangena beze ngendlela ofuna ngayo wena. Kuphela ukuthi angiyithandisisi ukuthi uyifake ekhaya, ngoba kukhona ehamba ekhaya ihlukumeza abantu abaphila ekhaya. Kugcina abantu abaphila ekhaya bangathi abasenayo inhlahla, kanti lento oyithathe wona wayingenisa ekhaya. Okwesibili, lento okuhlukana kwayo, bakhona labantu thola ukuthi omunye uzoyilandela ukuthi mina ngidayisa umzimba, mina nje ngifuna ukuthi ngibe ebhizinisini lami. Siyakwazi ihlonze kanjani nalo udayisa umzimba, ihlale esikhwameni sakhe, siyenze ngaleyo ndlela ukuthi ahlale esikhwameni sakhe, asebenze nayo, iyenze ukuthi bamthenga abantu. Khona labantu esibenze ukuthi abathengwe zigwili, sifike isigwili sikuthenga umdayisa ngomzimba siphinde sikunike imali engaphezu kwalo oyibizile wena. Number 2, uma uthi ibhizinisi lakho abantu bazothenga, abantu bajabule baphinde bashiye imali, babonga ukuthi hhayi lento usebenzisane kahle kanje. So lento siyayikhanda yehlukane. Number 3, kunabaprofiti. Athi umprofiti ufuna yena into yokuthi izokhuluma naye imtshela indaba zabantu, iphinde futhi ufuna idonde. Sekuyehlukana ngoba omunye umuntu siyakwazi ukumenzela ukuthi akahlola ngesipoki, akelaphe ngesipoki. Lesipoki ufuna masisenze ukuthi asisikhande ukuthi asisebenzisane nento ekuwena owazalwa naye, ngoba into egcelaza abantu le ukuthi uthothe omunye umuntu masibenzela into athina idlozi lama lihambe. Thina siyasenza ukuthi abambisane nento ozala uyifumbethe ebese iyikhulisa, ukwazi ukuthi wena impilo yakho uyibone iyaphambili, uprofite ngendlela ofuna ngayo, nabantu uma ukuthi wena uphinde lento ulapha ngayo abantu. Siyakwenza konke ukuthi iphinde ifune, ngoba into enhle ukuthi masiyenza uma uprofita lenhlahla, profita phela abantu bakuthande, profita abantu uma ubaprofithile abantu bacela ukuthi ubasize, ungaprofiti kuphela uphinde ube nebhadi. So ilokho esikwenzayo, abantu sibasize ngaleyo ndlela. Ukhona kanti uMasondawo uyawenza lowo msebenzi lapha eJimistini. Ngiphinde ngwenze ekhaya eMtubatuba. Inamba lekhaya 062 017 1320, 062 017 1320. Abantu abaqapha lo TikTok, qaphela ko TikTok, ungalingi ukuthi ungilandela ku TikTok.
ebese uthatha inamba zaku-TikTok sekhona abantu abazenza mina. Number 2, abantu abaqaphele umuntu othi umumfonela athi umuntu deposit imali lekhaya edeposithwa uza kimi esigodlweni sihlale nawe phansi sibonisana ukuthi senza kanjani ekugcineni into efuneka siyenza ukuthi wena phumelela. Ukhona umuntu othola ukuthi uyazi uthola umuntu umenzela into zakhe ebese amosha imithetho. Ngiba nayo inhliziyo ukuthi ngiphinde ngikubize ngithi woza kimi siphinde silungise. Abantu abaningi behlela zinkinga ngathi umuntu hayi lento ngithathe kanje manje isiyangihlupha ngikhuluma nje kodwa abanye noma ngeke ngibasho indawo umuntu usasamenzela into kwaphambana izinto lento manje usoyibona endlini. Inkinga manje manje bayilahla abantu abayilahlayo ayisalahleki manje lento isiyamhlukumeza ngoba lento uyena wayilanda kimi. So iloko into lekhaya uyilande kimi phinda ubuye uze kimi sibone ukuthi mawumoshe kule ndawo umoshe kuyona wena buya futhi silungise. Number 2, imali yalekhaya awuyikhokhi iphelele. Qaphelani ukuthi imali sekunika izinto mawusuyibona uright wena bese ungasabuyi nemali ngoba lento ihamba ijike kusasa. Omunye umuntu kwafona nje wathi lento manje sithi ifuna ingane ifuna ingane ethi usibanibani. Ngamthe athi mina into ebalulekile ukuthi mawufike kimi hamba uphinde ubuye kimi ulungise kwalekhaya ofuna ukulungise ungahambi unomphela. Yiloko nje kanza kwethu sicela abantu basubscribe abakhomentazi bona amakhomentazi bona abantu basubscribe basilandele lapha sifike nako 10,000 nakuphi. Yiloko nje kanza kwethu inamba butha ngiphinde ngiphinde inamba 062 017 1320. Siyabingelela kokudeni emazweni zonke izizwe koSwazini kubantu abafika la ekhaya ko-UK zonke indawo lezi koBotswana siyanithanda nonke nengayibalanga abafika la nabo bazi siyabathanda futhi abaqhubeke futhi la ekhaya bathola usizo oluqondile. Siyabonga ngandza wethu siyabonga nisale kahle siyabonga.